Umphathiswa wezamapolisa unjengele Bheki Cele uthi uxhalabile nanjengoko ukuthengiswa kotywala phantsi kwenqanaba lesithathu le-lockdown kuzokongeza umthwalo emapoliseni nesele enoxanduva lokuqinisekisa ukuba imithetho ye-lockdown iyathotyelwa. Umnumzana Cele uthi ukalindele ukunyuka kolwaphulo-mthetho xa kuthengiswa utywala. Ukuthethe oku ngethuba bejikeleza KwaDukuza kumantla eTheku. Isifunda seLembe sihlonzwe njengezinye izindawo ezisizinda segciwane iCovid-19 ukuba uvanzi kwabantu bengenalo igunya lokuhamba enye yezinto ezikhathazayo. Kulesivimba mgwaqo bese kuboshwe abantu abangaphezulu kwama-20 ngezikhathi zasekuseni. Ungqongqoshe wamaphoyisa umnumzana uBheki Cele uthi ukwehlela ezingeni lesithathu le-lockdown ngomsombuluko kuzofaka ke ingcindezi emaphoyiseni. So inkinga izoba khona ekuzoba inkinga kahulumeni but nenkinga yabo bonke nje abantu nenkinga yemndeni izobuya bazohlukumeza amakhosikazi bahlukumezane nezingane izoba khona inkinga yotshwala ayikazi ngabe khona inkinga yotshwala. Uhulumeni wesifundazwe uthi zizoqiniswa izinhlaka zokuphepha ezindaweni ezithile esifundazweni. Kumanje sebengaphezulu kwezigulungwane ezingama-20,400 abantu abahaqwe iCovid-19 esifundazweni. Sikholwa ukuthi abantu abaningi bayazi ukuthi kumele benzeni kodwa kubona bonke abakwenzayo okufanele. Iningi labo sithe abakufaka ama-mask, iningi labo liyawafaka ama-mask but i-social distancing ayikho. Iziphathimandla zinxuse labo abanamabhizinisi asebenzayo ngalesikhathi ukuthi baqikelele ukugcinwa komthetho. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC, KwaDukuza.